ungayindawo ke njalo hlala la khona into engiphathele And carry it. Wow! No! Abafanele hu. Wona amapholisa bengifuna ukwabiza sana kodwa kenge ngibawize. Engci nasi ngiyafuka zange ngibabize mina. Mina ukuthi asasandutho thina nemikhuba kasandla senkosi. uyibonile mara into yenze emzini loya emnyanyeni ongona loya mara uzibonile ukuthi wenzeni Bathi ngiyivictim wena lapha ijangibani. uyokulala ngaphandle njengenja ngisho uyinja Khajibuya. khonkhotha-ke Japlula. Sala. Kajangile wena Japlula. Ke a tseba tshwanetse re tsamaye pele batho ba ka ba tshoga Right. yeah sure Phela ngomuntu right. yeah sure kufela kuponse pisa ntwe ka setsa hal until nna le wena re nyana Aw, sana zomchala le. Yabo. Mina sinawe. Ngeke siphinde. Angephutha. Jehova. Kondovuka. Yeah. Kondovuka, Jehova, kondovuka. Ishizeleni pepa malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipeni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Angeke siyezama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Angeke siyezama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Thini uthi ubani utha usitha wayakubuza nosaye khona uTsepa wawukhula naye oh Notankulu. rich asithi mfethu Inhlezini matasa uyazi job lalela nomsebenzi nyana nje omncane ngifuna ungenzele wona uyakhokha kakhulu la yeah lapha ehostel basi-disconnectele ugesi ngingafika ngoba isikhathi kuzolunga rich dala ngikusiza mfantuka mfethu ihostel mfethu dangerous mfethu uyakwazi sinathi ugesi ungeke umnyama lapho kudla abantu kuyabona hayi mfethu ngeke ngeke rich ngeke mfethu lapho ish shukela nomlungu uyathetha lapha mfethu uthi uphuthume mfethu late okay ayisanqedile vele nama tekuthatha lamakebile okucisha hali mfethu hali next time mfethu sophela sibonana mfethu athi lucky mfethu shukela asiye baba siye akasekho nami ngibhekile ekuseni sisi ngabona ukuthi akekho yabo nengubo zakhe asekho manje bekuyini-ke ukuthi ethi bye-bye ma bekuyini ukuthi evalelise
Indaba engavalelisanga ma. After yonke into, after zonke lezi inkinga ezilethela ekhaya, ube sehlela ukuthi papa hayi. Uyigwala shame. Hayi bandla uyigwala. Tando. Uyilona. Awumthuki umuntu omdala ubabakho. Akayena ubaba wami. Angisenaye mina ubaba. Sukela namhlanje angisenaye mina ubaba ma. Sengasikho. Asikisima. Asikisi sis. Ngeke ndumle into kumina ayihlali nje kahle. Indaba unqamela umsebenzi wa Brarich. Bengichazile ngizwile le nto leyo ka Brarich. Ngizwile. Ngitshele kahle ukuthi le ndawo leyana uyizwa futhi nawe igcwele la. Danger gefar lapha ingozi. Dona uma indaba so danger fakha siyasala lapha sobheka ingozi. Azange siye sobheka. Osamdedile nje asho ukuthi imalini. Asitshela ukuthi imalini. Imali lapha no 30k. Babo shwele ubu. U30. Imali engaka ndona? Shuthi uhlukanisela 15. Babo 15 unqama imali engaka. Shwele. Soba sengichazile ngiyayazi imali yalapha 30k. Uyabona umngozi okulapha bulingana exactly nalo 30k. Abantu balapha sekunesikhathi kakhulu bengabhadali. Inyanga mhlambe nje iminyaka. Kanjani? Khuluma ngani kanjani ndona? Shwela ngizama ukuthi indawo yalapha yana isehostela lelia. Ihostela angeke ungene nje wenze njengoba uyayenza namanye amalokishi. Awume ndona lo umsebenzi bongezokwenzeka. Ubuzokwenzeka umsebenzi. Uthipho manje ndona. Yabona ke manje ukhuluma ngenye into. Angeke shwela siyenze le nto leyana. Ngeke angifuni ukuyibizela isifuba sejuba mina beloku bengigijimisa angifuni la ngibaliwe mina. Hayi lungile yabona. Yabo nje mina mama Lefu inkosi impela angisazi kumele ngenze njani. Hawu ufenda namanje usangidinelwe sabathe ngiyachaza ukuthi mfowethu wakumnandalela angibonanga usadinga ukuthi phela ngabuya late lapha nasakhohlwa umhlangano wepromote yiphutha. Ngaze sixabanise into engekho kanye. Mama Lefu. Dani. Yini? Ukahle thulanga. Yini? Kimpa fela ke na le ntho tse ngata tse ke di nahanang. Hawu Dani. Iqonda lento eshiwo ngoba phela asebenze emini nakho ebusuku kumele ufunde yabo nje kuningi. Ngeke ungasiza kanjani nami nje yabo lento yafenda hawu. Ngempela sizingafani singazi Ukarata yikahlola. Mama Lefu sofundululizo lo lami manje. Kanet. Ke yona ntho e kgathallang eo. Ke yona ntho e kgathallang eo, Sabelo. Indete madoda. Ya ngiyabonga. Asiphuma. Ngala. Hayi ngiyabonga malume. Ngike ngayo kobheka lapha njobade sikhulumile ngabheka lapha itransform. Ngabheka futhi nesigubhu lapha ngaqalaza mbijana. Awutshela mina. Ushuthi ungayilungisa la. Hayi yona into engalungiseka kodwa hey bengitshethi into encane ayimningi umsebenzi okusamele wenziwe lapha wona malume he. Yazi umphakathi lana. Boke wazama ukuthi uhlangahlanganisa amakhaya. Wase tholakala ukuthi kuno 30k. U30. Ish malume u30. Ngeke mhlambe sesingaxoxisana sithi ngokampijana ngoba umsebenzi engizowenza lapha ubucayi kakhulu futhi uyingozi ke lapha. Ingozi ngempela le ngiyibone lapha na mina. Kodwa ke phela basho mawangithembisa ukuthi angeke ube ngaphezulu 180k lobo ufunwa umasipala. Oh hayi Izothi ke ukuthinta nami.
abanye abantu la sibone ukuthi kuhlangana kanjani. Ndoda emadoda. Ngiyazama ukukhulumisana nale ndoda lana iyakhala man. Ukuthi mhlasimpe bangaba khona isikufaka-fakayo kancane. Ngakuhle-ke lokho makuhlangana. Kuyezwakala. Yeah. Ngizama ukukhulumisana nabo. Bathi imali engaba khona 60k. Ayikho ke endlula le. Hayi. Oh hayi u60. Nami ngawo ngizowuthatha phela ngumuntu nami ngiyasibona isimo enibhene naso la. Hawu 60 hayi ngiyamukela malume. Indoda shukela. Right. Indoda shukela. Hayi ngamalu. Mamlefu uthole perfect le. Notlonjisa ndini? Ha? Tshela mamlefu. Onotlonjisa ning sabelo. Hona no lilihlanya. Mamlefu. Yahlanya mina. Shuthi ubheke mina ubona uhlanya wena. Mntwana siyakhale. Asiyakhale. Ufuna ngithini wena? Usukudula phela mamlefu ngithi wena ungikhombisa le video le. Ngitshele wawufuna ngithini kwena ngokungikhombisa le nto. Ke batla unjwetse. Ngitshele Sabelo. kujwetse. Unjwetse. Ini? Ukulwenza halang. Mamlefu, ucansi mina ngavuka ekseni. Akhetha ngathi cha hayi Sabelo yabona ke namhlanje mfana nami uzovuka usuphanjane lo mqondo wena. Kanti ngiyigcina mina ngale nto ongifezela yona la njengamanje. Ufuna lelizwe lo lami. Kanti ngiyiqhenya ngale nto ongifezela yona lami. Kini usiyazi mina bengiphuma wona into kanjani. Uzoba umuntu ushintshile. Namhlanje ngangibona. Ngikhulela kuyona. Mara namhlanje wena lidlala. Yazi weqiniso. Ngakubona. Nami ngakwazi ukuyibamba. Njengomuntu wesilisa ungenza ngizizwa ngendlela engakaze ngizizwa ngamuntu wesifazane phambili. Waze wamnandi ukuthi umuntu wesifazane bengimthanda ukuthi mina. Ngelihlanya. Lami yonke mina kinosi lokho ngibisana nabantu abangibiza ngezinto enginasona. Angidwethiwe. Sabelo. Ngikumuntu. Hlasimba ngikumuntu. Nakufisele yeso. Uphilile ngithola umuntu okuthanda kangcono kunami. Ngithi mina vela ngikhulula izimo kulona ngikumbili. Ngibamba. Sona samba ukuthanda wena. Yenza. Sabelo. Isabelo.
Ukhokhela ukudla kwakho. Ngiyaxolisa ukuthanda Kinosi. Selihamba ukuhlanya wemama. Isabelo. Kanti kumnandi kanje ukuhlala phansi nje unethezeka ubhala u4 kuba wena uTataniswa. Kahle wena mina ngiyayingcangela la ngiyabekisa. Bayincangela. Ngenzela ukuthi abaphathi bakho mabethi nakho kumele nihambe imicimbi yama celebrates. Bese kuthiwa kweza nomngane wakho bese uhamba nobani? Hayi unamasonto. Yazi unamasonto bazali. Ngena. Ngifuna ucabange mina hawo ngicabanga. Athom. Ya tsabangi. Ngikopela sikantshetsa ngoku asekele late hle. Nehlebe ngithuse music something. Hayi kahle wena ufike kahle hawo. Sitharara utsepang usitharara lo. Athom finally. What's that tempo phila ntshwetsa ka wena mhlena? And also congratulations. Ngiyabonga. Nami ngiyajabula ukwazi. Hayi soqale. Athom ngithwetsa Ngicela kile. manje sengiqede la. Na, sifake la makhekhe la. Excitement entering. Thatha. Nhlanhla ukuthi nomzali ofana nami. Nhlanhla yakho namhlanje. Khona ungikhaphe ngifuna khona umsebenzi ofuna sewushaya. Sebenzi. Ima. 17 manje. Mbala. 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 Wena ke loyo. Yezami la. Wena loyo. Mzala yini. Ujobe njani? Akhuleka sihamba lapha khona isigubhu nje sofenge ngisilungise lapha wena uzobulawa wena ungiya yonke into engidinga ngiyahlanganisa qeda sihamba. Shuka yabona into zinyoka nyoka yabona. Kahle mzala inyonyo zande sokhuluma ngazo ngayazi into engiyenzayo. Baba ngihlale ngibabona baqhuma amehlo kuphuma intuthu ngendlebe yashaqisa. Kwenze njani yini usobuka popa kakhulu ngoba mbona umuntu lethunya vele uphume intuthu emadlebeni. Lalela. Ngiyafika lapha mina. Ngiyalungisa ngiyakhanda ngiyahlanganisa izinto zami lapha bayasiholela siyahamba. Uhamba nami noma uhambi nami. Oh yazini. Oh, imi makala ngizofana. Mara ke wazi mangabe ngiyashona lapho ngoba ngazi. Kahle. Hey asam. Hamba ushintsha samsoshintsha futhi manje. Qala ngizifakile. Thina sithatha Well, that's it for today. Thank you. Sizobonana maduze nihlale kamnandi emakhaya. Hayi. What's like I'm in the presence of the next Mr. Swat. Ngihambekela einkundleni ukuthi bathi. Baring bala di comments wanyana. Buka abantu bakuthanda nje sisa. Inhliziyo. Imani. Sibuka ama comment. She is a star. Yes. My new favorite chef. No, kidumelana libona. I agree. Of course, should I thandile yabo. Bathandile abantu. Isungiphucelana manje. Icamera ngathi nje ayimthandi kahle. Usithanga into njani? Uthi nje uyisithulu. Okay, no, we are not going to do that. But there are low vibrational energy people. But we don't about operator on a lower frequency level. So when Chef Star, vibrate higher, breathe, chin up, let it go. You did good. Ungabana wena sithala abantu. Yabona abantu abakhuluma manje, labantu abangenampilo bafuna ukuthi nawe impilo yakho kube ngathi manje iyabheda. Kanti impilo yakho imnandi kabi. Wenza kahle kabi wena. Abe in a cooking show. It's not a modeling show. But toxic but bana. Yeah. Osnobe serefeditse uphutha and then le deco seringile. Siyabonga kakhulu sisi. Konje sikuleta malini? Alinkolete sepe. Bengicabanga ukuthi sikoleta 40,000 rand nje bebalance. Masethi nombhadethi yona charity yakhe yoyotle 20,000. Uma zethu uthe wena umcharge u90,000 rand. Wase wakhokhela u50,000 rand we deposit. Yeah. Oh, driver wa ka o ka montle ne. Le tla sala hantle ge o snobene. Ke a leboga gagolo. E tla bonana ne?
Shukela mfana usho mfana Speaking, kuningi ngiyacela uthule lana. Ufuna ukusebenza, ngicela ungikhanyisele lana. Kanyinya Ngicela ukhanyise. uzoba yarasa nabo baloku bangibangela ikhanda nabo labantu bakho. Mama Mrishi manje ngicela ukuthi ngihlule umsindo kancane la. Ngizama ukusebenza manje senesiqanke kakhulu la. Bathi ukuhlehla abantu khona Sasebenza. Awukuthule wena. Okay, la ngithembe wena la. Yenza into eyenzeke lapha yonke into ikhanya. Ngizobatshela abantu bazifuna. Okay. Phakathi bengicela ukuthi sibashayise ngomoya sike ukuhlehla sibanikeze ispace bayawulungisa abafana ugesi. Asiyeni nje emuva kancane. Kancane nje emphakathi. Yeah, sibalile. Iswishi phansi. Iswishi. Oh. Papi Swahili, ngibazela lapha. Ngimazi. Sebenzile sibisi. Yabona la into yenzela ngiyabonga mfana. Ngiyabonga. Tshela la yiko ukuphaka. Una. Sesingabe siyopheka senze yonke into yethu. Umuntu nje. Yo. Shona malanga ekhaya beke thina Yabona uJesu mfana umlethe ukukhanya walethe ukukhanya ema-hostel. Sazoba rich wena. Kena ngazi phathi maleka. Bakuphathwa wena Samela. Hey, setla. Hayibo, kwenzenjani? Hayi. Setla. Bayicala ngamathina shots, badanze kwakho big talks.